Wozani-ke namhlanje sizobona nangumuntu wami ependa amakhalipha wemoto yakhe, right? Nangoke sependile manje uyawasha manje irim lakhe, uyawasha namatayera ukuthi mayibuyisela phela ibe i-clean yonke into. Uyayiwasha-ke manje bona ukuthi kulula kanjani nje ukushintsha imoto ibe yenye into. Ngicela nibhekeni, usayibuyisela-ke manje itayera kahle wenze 4 wonke wapendile. So uyabuyisela manje, uyabuyisela umugayi ukuthi nje sihambe phela ngemoto enhle. Nangu siyafasa manje, uyafasa uyaqinisa ukuthi sihambe siphephile phela nkosami. Sibuye si-right, uyayithola into. Lalela, bona manje uyalokha manje ubaby wami, uyayilokha manje imoto, amatayera. Uyayibona indaba naziya bona wena, sizokubonisa-ke manje ukuthi injani into makaqeda. Wow, I can't wait to see. Lalela, uzoyibona wena ukuthi inhle kanjani i-color red. Nawe penda wakho ngo-red ngeke uze uyisole bona. Yes.